Ngibingelele kuphi nakuphi la okufinyelela khona le channel yethu eyungaphambili. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha wengane zakwethu. Udaba luthinta umculi kaMaskandi imfeza emnyama. Bafowethu abantu abaningi bangakhumbula laphana imfeza emnyama ike yakhala yabhala lapha enkundleni zokuxhumana ithi ikhala ngama-red ukuthi bavele bedlale ingoma yakhe endala kunokuthi badlale ingoma entsha. Ngakhomenta ke laphana kuleya post ike kaMfeza emnyama. Abantu abaningi ngabona beyilike bekhomenta futhi bereply la ekhomenta khona. Laphana bafowethu kodwa ke ngibe sengibona uMfeza emnyama elungisa iphutha. Nakulona iphutha vele umuntu nomuntu uyakhula kodwa kulona iphutha ngeke ngabona ke uMfeza emnyama enzani ethatha eshintsha istudio okungesakhe eyongena ngicabanga ungene kwaBhazuka ethi ubese ebhala lapha wathi ulungisile ukuthi yena njengoba abantu bebesho ukuthi akashintshe istudio aphindela ezistudio lezi abakholelwa kuzona ngoba ukukhuluma nje iqiniso abalandeli bakholelwa ekuthenini sebenzisa lezi zistudio lezi okwaBhazuka noma usebenzisa iTax studio ukuze umculo wakho uzohamba kahle. Wathi ke ubese ebhala ke naye ebuya ke lapha uMfeza emnyama ngibona lapha enkundleni zokuxhumana esho ukuthi uselungisile ke wabuyela kaBhazuka. Ngifisa ukwazi ukuthi ke bathandi bomculo lento ebekade niyifuna noma nilokhuzana nidinga ukuthi mhlawumbe uMfeza emnyama ayilungise isilungile ngoba nayo i-album iphumile bafowethu. Mina ngeke ngisho lutho, ngifuna ukuzwa nina lapha kwi-comment section ukuthi nithini. Ilungile lento ebenicela kuMfeza emnyama ukuthi alungise. Mina ngilalela i-album, mina ngihappy nge-album, ngizwile ngulalela umculo ngidlale kusukela ku-track 1 yaze yafika ekugcineni ku-track 10. Ngiyafisa ukuzwa nina ukuthi nithini. Ilungile lento uMfeza emnyama anilungisele yona njengoba kade nisho ukuthi akasafani nakuqala. Ake sibambe ivideo namhlanje. Ngiyacela uma umusha wenza okulungile ucinisekise subscribe ngizene phela ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha. Si channel isebo.